Siyabingela kulesithathu mhla ka-15 November 2023. Siphinde sabuya singapha endaweni yaseNanda. Ngizophinda futhi ngibheke umfana sake saveza isitori sakhe la nganza kwethu uSiyabonga wakaMathe. Isitori sakhe niyasazi, sizo-revisitha sona again ngoba sekukhona-ke okunye okukhona okuvukwayo endleleni. Apparently njengoba umakhe egula ehlala lapha emgwaqeni, yena kukhona abantu ababemcuphisile but-ke engathi nesimo kasekho kahle. Uyazi-ke uma uhlala emzini womuntu unganalo ikhaya, you always feel that ukuthi akhona ekhaya, especially kabantu uma ngabe mhlawumbe sekukhona-ke namagama bawakhiphayo abakwenza ukuthi ufile ukuthi ngempela uyisihambi la, noma ngeke ngene kakhulu khona. Umfana njengamanje kubuka ngathi uswele indawo yokuhlala, ukalala ngisho engadlile. Ya isimo esibuhlungu abhekene naso, so ngikho ngithe nje noma nami ngingekho esimeni esirathi angibuye ngizosi-attend isimo sakhe. Hey, angazi ngizosibiza ngokuthini lesi simo umuntu angena kusona uma ngisibhekisa uhulumeni. Njengoba umfowethu engenayo i-ID, Home Affairs lo umnyango kahulumeni obhekene nama-ID. Umfowethu uzayelwe eklinikhi azayelwe kuyona eLeggi Ndlovu, iklinikhi engaphansi komnyango kahulumeni, omnyango wezempilo, umnyango wezemfundo la efunde khona education, nabo futhi side department ka-government lo uhulumeni oyedwa wonke lo wase-South Africa. But kubuke ungazokuthi uhulumeni wethu uyinhlaka-nhlaka. Sabona umongameli nje egijima izwe lonke leli introducer i-4IR ezobuchwepheshe, ezokuxhumana-ke nokuningi ukuza nayo i-4IR, but asiyiboni i-4IR isebenza kulezi zinto ey'phethene no-Home Affairs. Njengamanje njengoba ngithe nje angibuye, sisukumela thina njengamanje ukuthi kusasa sivukele ey'gwini abefunda kuzona, siyofuna amarekhodi akhe nencwadi eziqinisekisa ukuthi ngempela ufunde kulezi y'kole. Phinde futhi sithathe olunye usuku sinikele khona le eMandeni, siya kwiklinikhi la azayelwa khona, kuya thina sizoya ngemali esingenazo. Bayosilekelela uNkulunkulu wabakhumbula lula isandla ey'nhlizweni zabo. Siyiqoqa yonke le information siyiqoqa ku-government, ifuna futhi u-government. Uhulumeni akahlukile nomuntu osegugile esakwazi ohleli phansi othumelayo, ethumela kodwa endlini yakhe. Mzukulu uthatha ukuthi lapha, beka lokhu, thatha ukuthi laphana endlini. Ngiyalinganisa noma ngenza umzekelo njengomuntu osegugile ohleli phansi. Isimo engisibheka ngaso ukuthi uhulumeni wethu ufana njengesimo esikanjalo la khona ukhombisa-ke ukufeyila, ngoba ukube izinto zakho uyihlanganisile, ngabe yonke le information lama-department ayakwazi ukuthi abe ne-system la khona ukuthi uma ngabe sifuna into yaka-health, so Home Affairs siyakwazi ukungena kwi-system at the same time siloge in ka-Department of Health. Klinikhi ukuthi sidinga information yama-record asuka kulo nyaka aya kulo nyaka egama likasibanibani, bayakwazi ukuthola lokho. Ika-education ngabe uHome Affairs uyakwazi ukungena kwi-system aloge in through u-Department of Education, ufune lawo ma-record alowo muntu osuke uwafuna. But ufike ukuthi uHome Affairs hambe usifunela ukuthi, hambe ekhanseleni, ikhansela lingaphansi komkhandlu, lingaphansi kahulumeni ekhansela. Yonke leyo information lawo ma-record ufuna ngabe uHome Affairs onke lama-department anayo la kwi-system eyodwa. Uma kufika umuntu bakwazi ukuthi bangene same time kwi-system, bathole yonke into abayidingayo nge-information yomuntu. Into udinga ukuthi umuntu akahambe ukwenza i-DNA test, nakhona kusahanjwa khona futhi ka-health kuyokhishwa imali. Le mali abantu abanganayo nje umsebenzi engekho. So-ke bafethu kubuhlungu, ngaphela siyavota futhi nonyaka ozayo sivotela yena uhulumeni. Lokho kodwa ubona ukuthi nazi iphinsi sizothini-ke uhulumeni wethu. Mhlawumbe asithembe ukuthi esikwenzayo mhlawumbe bazokwazi ukupick up ababona okungamaphutha nokufuneka bonyisa amasokisi khona.
siyayinikela ukuthi ke sithatha leyo journey njengamanje yokuthi sihambele uhulumeni siqoqa yonke le information esiyifunayo efunwa uyena eyifuna kuyena futhi uhulumeni lama record ngoba onke lama record alelekene uhulumeni kodwa uthi abantu abambe bayoyifunela bona kulungile sizokwenza nganza ukuthi sizohamba nanike lonke lehambo solihambayo satha nje masivukele ezikoleni zakhe abefunda kuzona sizobe sihamba nani sinikhombisa usize siluhambayo luhandwa nabantu behlupheka ngenxa ka Home Affairs bethi bafuna usizo ka Home Affairs kodwa akahamba umuntu ofuna ukuthi nokuthi sizonenzela simshuthele yonke into esenza step by step nohamba esolihamba sibheke emandeni nakhona futhi sorry kokinga indlovu sizonishuthela lona nokuthi siyothola ke le asasi siyotholana nasehlobeni zakhe ngoba manje obegula ngekhanda ehlele emgwaqeni kanje nezingane zisakhumbula kancane istophi esasekhaya komama kufuneka siyofuna umndeni ngoba umndeni awazi ukuthi mama ukegula ngekhanda kanje kufuneka siyobafuna nabo sibathole sibazise nokuthi mhlawumbe ngamqoqa kanjani kumama nokuthi mhlawumbe sibhekeke nakhona ke ibhedlela zabantu abagula ngengqondo ukuthi athole usizo nawo mama kodwa kwamanje ke sila kumfethu sizohamba futhi siye kule welfare yathatha izingane zakwabo nakhona siyothola ukuthi umfethu kwenzeka kanjani akwazi ukuthi ayithole izingane zakhe abakwazi ukuthi abe ne contact nazo ukuxhumana abonane nazo no siyabonga ngane zakwethu ake sithathe indlela sihambe Thola bala ekhaya. Sinabathola bala ekhaya kodwa siyabonga ukuthi nasemphethe izinto ezinjengalezi. Ezethu izinto. Ezethu nje siphethe. Ezethu izinto. Oh thina sabathuleleni. Yebo. Ngizamuzwa umsakazo. Ithini impela okay. Ithini impela. Singathana singabalekile uqinisa umuzwa umsakazo ngiyena lokuthulele. Omunye. Hayi. Kodwa uzamubona bangako uthwele ubeza njani emsakazweni? Ngizamuzwa umsakazo nge-TV yazi. Oh hayi. Siyabonga. Nangithola sineke. Wathi ngicishe le yami mkhulu. Okay. Mfowethu ngibambele ukuthela ngoba ngigcina ngikhuluma kwami kodwa ngicabanga ukuthi nakuyingane laba vele badila nezingane bangale. Wona. Ya le social worker Okay. Badila nezingane zona lezi ngane ezinabazali kanjalo foster care. Yeah. Shothi bangazi ungabe umbuza izingane zabo ukuthi ubani nabo. Umbrella lapha bazokwazi uba-identify ukuthi obani nabo bani sabathatha sawubabeka kuphi. Okay. Labahleli khona. Yeah. Shothi abekho la iduzana. Ngoba bona vele izingane babona ukuthi umama usenkingeni ufana naye. Bayakwazi ukuyithatha izingane bayibeka kwesinye isikhulu. Ukuze zikwazi ukuphepha. Zikhule nezikuleyo ndawo ngenzeka kumbe ziphezulu kumbe abalindi ngoba nakhona kunezingane ekhona. Usemngizwa kahle ngaba social. Shothi nje manje cabanga ufune siye ngala ukwazi ukuthi umsebenzi wakho uwenze kahle. Yeah. Hey, mfowethu. Ngimoleka umsebenzi wasezakhe. Kunalo usubona la ekhaya ungazi. Ubona sesongeza. Hayi ngiyamasana ngingasekhaya. Sakala. Ekhaya.
Selofowethu la nendodana sesixoxile kodwa thina-ke bazodinga ukwazi kancane ngalo ndodana lo ukusho ukuthi kuney'ngane zakhe angazi ukuthi zabe kwakuphi kumbe ngaze ngiyazazi like ngiphathi social zikhulumele so Africa. In the year between, I think 2017 to 2018, I went out to so now only way to kumula because no money yeah, 2017 in January, then we are Matt. awuyike baba bahamba nomfowethu la uthulele ngiyabona siyesimuso emsakazweni manje kuyena phethe udaba lwendoda so treaty ake session Yeah, let's say what make you feel free? So Cha siyaphinde kana siyabingelela sisekhona la eNanda sila kuthiwa isohlanga la yes sesitholeke ubaba simoleza lezimhlophe ke okuyena mphatho la ekhaya uzozisho ubaba ukuthi ubani sibonga nokuthi sikephi la nokuthi benzani kuningi nathi sisazobe sibavashele ngakho ezinhlangano ethuleleni sizoba profile ukuthi nabe benzani la celukela ke ubaba asibonga kakhulu ukuthola umfowethu uthuleleni usithi thatha lapho sifihleke khona baze sibeka la ngaphandle sibonga umfowethu lo ngiyena lo zawaletha uthuleleni la kusho ukuthi inhlange neNanda yonke izokwazi ukuthi ibe nomsebenzi omuhle kakhulu siyabonga uzovumbulula lezinto ezifihlakele ebenathi sifihlile sithi ngeke siveze kodwa ithuleleni vele ngoze ngife lo ngifa nani leqiniso ngibekuhleli nalo ukuze lizokhuleka abantu ngiyabonga kakhulu umfowethu uthuleleni hayi siyabonga kakhulu i-welfare kuzokuthi igama la i-child welfare yeah idila nani baprofile iy'ngane nje lapha isikhathi esiningi lezingane ezingama-foster care zilahla obaba zilahla omama izona iy'ngane bayibenzani bayiprofile bakwazi ukutholela abafisa ukubula isandla mhlambe la imshoda ngakho ikuphi mhlambe noma sazobuye singene kahle masinivakashela sokuthi lokho sesizokunikeza umphathi oqondana nale ndaba lena-ke umshado wethu uzovela njengala okay hayi siyathokoza siyabonga yebo danke zakhala siyabonga kanza kwase sifikileke la ekhaya la kuWelfare eNanda welfare la besobheka khona iy'ngane zakuba mfowethu siya basicheckela okwamanje noma sekulate bathi abakhumbuli labo abazazi ingane but-ke bathi asibuye kusasa earlier so sibuye khona sonke istaff bezosicheckela ngoba umfowethu still insist ukuthi zathathwa la ekhaya iy'ngane le muntu futhi babehamba ngabe landa iy'ngane so-ke sizofika kusasa ekuseni sizama ukuza noma wakhe la angazi-ke nje kube yeah sifikile la ekhaya namhlanje but akwazanga ukuthi litholakale ingane zawethu system but mhlambe
ngoba sofika mhlawumbe ne-information entsha mhlawumbe lapho kwi-system sizogcina bekwazi ukuthi bevelile. Yabo. Kulungile, siyabonga kanza kwethu. Uthale kahle emakhaya. Nganza wethu ngicabanga ukuthi senibonile kosekwenzakalile sesihamba simfona umama sesihlangane naye dadewethu la uMakasiya noma ke singakwazanga thina ukusondela phela kwaProfessor recognize akasazi thina but ke indodana wakhe uyamazi uyamrecognize angazi siya uyakuzwa ukukhuluma yena uyangizwa but then unenkani yabo and akafuni ungithuko lokuthi ngikhulume kahle sabathe ngifuna ukukhuluma naye kade hayi uyelokhu ekhulumile akangizwa nanokuthi ngithini but hopefully uzokwazi ukukhuluma masiphinde simeet up naye yabo into ayikhuluma uyayizwa wena ngabe nginoma ngabe nginoma yeah because uyasheshisa isingisi nje no ke chance sizozama kulungile sizozama bafethu sizozama siyabona